kuthi labo abayinqabayo ibehlisele kubi imimoya eyohlisela abakwenqaba ubungoma eyobehlisela ukubi okubi abanye ibabulale leyo mimoya ngokuba niyobe senimxoshile uJehova phakathi kwethu. This is very strange. This is very wonderful to me because this is exactly what is happening, and uShembe wakusho lokho ngo1925 ukuthi kuyokwenzeka and kuyenzeka. Baningi manje abantu abaguliswa ubungoma begcine befile. Am I lying? Anibazi nini? Yes. Kodwa akusho lokho. Ukubonakala kwezinto lapha ekuphakameni niyokubona ngokuncipha kwamandla okukhipha imimoya yamadimoni niyobungoma kubantu. Yazi ngazalelwa kuleli bandla. Njengoba ngazalelwa kuleli bandla angizange ngambona ubaba omkhulu kodwa ngiyamazi ubaba la. Kwakuthi nje mangingena inkonzo uqala ukuhlatshelelwa evele esuka amadimoni. Khali hleze phansi. Ubaba wayethi engene kanjena nje emile amadimoni ayobika lonke asho ukuthi ngaqhamukapi kwenzekani ekhale bale emile nje. We saw those things. Ngelinye ilanga ngeke ngisho ukuthi kuphi kodwa ngangiyimanje kwenye indawo nginomngani wami owayengumKristu kuyimishini ekufundela ukufundisa silingana nje of the same age. Lo mngani wami wayengithathe engise esontweni labo angizokulisha sisonke ngase ngithi nami ake size phela esontweni lakithi ngase ngibabiza kulala nathi umthalo zontaba. Wafika lo mfundisi efika nonkosikazi wakhe ukuzifundisa. Bafika lapha ke ngase sikalolala nathi sahlabelulala nathi nje asesukile amadimoni. Suka amadimoni basuka. Ngangithi ngizokwenza inkonzo kwathi masiqeda ulala nathi watholakala ukuthi asikwazi ukuqhubeka ngendlela yamadimoni ayesebhoke ngayo. But surprisingly kwavele lo nkosikazi wakhe ofika nawe isicicicici kwavele naye waphansi wakhala ekhaya engathi into emuntu ulala nathi mfundisi asibathandazela amadimoni. Umfundisi wakhe wayengazi ukuthi unkosikazi wakhe unedimoni engazi lutho unkosikazi wakhe kodwa ngalolo suku wachaza ngisho umoya okuye ukuthi wangena kanjani unkosikazi wakhe. Wachaza lo moya unkosikazi wakhe wayengabathola abantwana. Wachaza ukuthi thina esihleli kuye njengoba engabathola abantwana. Kwakhona enye ingane ishona nje kulezi nyanga ezidlule. Uzodwa uzoseshona. Naye buke ngathi mfundisi thandazela nathi ingane nami ngithandazela abantu. Wathi yasondela umfundisi wathi kuyingane yathi idimoni hayi ingane yathi idimoni kwenzani ke lokho nosuke ngiphume kule ntombazana ngingene kuyo. Wahlehla kancane umfundisi wahlehla kancane wamodongeni. Ngathi ngithandazela wayemile lapho odongeni sesaba ngisho unkosikazi wakhe. Sengibathandazela ngedwa abantu. Ngase ngiyamthatha unkosikazi wakhe sengimsaba emishini. Sasa wangibiza nomfundisi. Wathi ayi mngani wami ngiphatheke kabi. Ngathi mina yini ngiphathe kabi. Wathi kwenziwa yini ukuthi mina ngingumfundisi ngigcotshiwe. Mina ngangimanje nje ngangaye ngisho umshumayeli. Wena uyilunga nje lebandla. Uthi uma usondela emadimonini amadimoni ekhale ebaleke. Kodwa mina mangithi ngisondela idimonini idimoni lingcwenza.
ngasengithi uyazi umehluko phakathi kwami nawe. Wathi ngitshela umngane, ngambiza umngane wami, ngitshela yini. Bathi umehluko ukuthi wena ukholiwe, mina ngcwele. Wathula mfana. Wathi uthini mfundi, wathi uthini? Ngathi ya. Wena ukholiwe, mina ngcwele. Bathi umfundisi, yini umehluko phakathi umuntu okholiwe nomuntu ongcwele? Ngathi umuntu okholiwe umuntu ohlale ebiza uNkulunkulu, kodwa umuntu ongcwele umuntu ogcina umthetho kaNkulunkulu. Umuntu okholiwe umuntu ohlala ebiza uJesu, ebiza kuze kushone ilanga ebiza uJesu, kodwa umuntu ongcwele umuntu ogcina umthetho kaNkulunkulu. Ngathi ke lo mehluko. Ngathi uyangibona mina lokhu ngazalwa angaze ngisigondini imali zami ngoba kwasho uNkulunkulu, kodwa wena umfundisi, wena kodwa ugondile. Ngathi mina angidli ngulube, wena mfundisi awudli ngulube. Athi hayi kodwa ngiyabadla phela opholoni. Base ngithi njengoba uJesu wathi ingulube, wathi amadimoni akayingulubeni, njengoba wena umzimba wakho unengulube, leli dimoni ukuthi kaliphume ngegama lika Jesu ukuthi aliyephi. Ngoba phela ingulube isemzimbeni wakho. So manje ke leli dimoni ukuthi ngoba phela wafika wathi in the name of Jesus come out from this girl. Kwathi uyathi idimoni ukuthini ke lo mfana? Uzophuma kule ntombazana ngene kuyo. Uthi ke ubaba mkhulu umprofeti, siyobona ukuthi uNkulunkulu akasekho phakathi kwethu ngoba singasakwazi ukukhipha amadimoni. Ukonakala kwezinto lapha ekuphameni niyokubona ngokuncipha kwamandla okukhipha imimoya yamadimoni nobungoma kubantu. Yabo siyamangalela. Yabo siyamangalela. Niyokwazi ke ngalolo suku ukuthi seniphumile endleleni kaNkulunkulu. I would wish ukuthi le ntshumayelo iye kumaNazaretha onke. But if that cannot happen, that's why I said kunina you must all know it. Ngoba mhla savuma noma imuphi umuntu ukuthi engene lapha simply because sifuna ilokhuza ibandla libe likhulu, ngoba likhulu ibandla ephuma uNkulunkulu. You see? Ngiyoba likhulu ibandla kodwa ephuma uNkulunkulu. And what is the use yokuthi kube likhulu ibandla kodwa uNkulunkulu engababikho? Because here sizele into eyodwa kuphela. Sizele ukuthi sizokwakha umbuso kaNkulunkulu emhlabeni. That is our only aim. That's the only aim we have, ukuthi sakhe umbuso kaNkulunkulu emhlabeni. Uma ngabe bengabalekile ukuthi leli bandla lingabayiwo umbuso kaNkulunkulu emhlabeni, ubengeke uNkulunkulu ethume ingilosi ukuthi izohlala phakathi kwethu, ngoba ingilosi ayikwazi ukuthi ingahlala kubantu abangcolile. No, ayikwazi. Ingilosi imbona kanye umuntu uthi lo akasafanele, lo akasafanele. And you must be very careful about that.
ukuthi kuleli bandla asiholwa umprofeti, asiholwa umuntu, siholwa ingilosi. Personally, hayi ingilosi efunwe emoyeni, ingilosi ehlala nathi isifundise ukuthi lokhu uNkulunkulu akafuni, lokhu uNkulunkulu njengoba desho nje umkhokheli ekseni. We are the most fortunate church in the world, in the whole world. And lento esiphiwe, whether sibancane noma isinjani, kodwa we must keep it. Ngoba yifa lethu. Ubungcwele yifa lethu. Okothi mase kugcina umuntu nomuntu ebesimangalise ezulwini. Yoba isimangalise ezulwini isho njani ngilo sithi ngiyanizwa, niyanikela, niyabika. Kodwa angikaze ngizwe umuntu enikelela ukuthi ethi ma efa engene ezulwini. Uthi ngoba nihlalelwa inkinga. Umuntu nomuntu uhlalelwe inkinga. And you can do everything wenze yonke into, but if you forget ukuthi there is a time for your death, then we refuel. Angikhathali noma ungahlakanipha kanjani nahlakanipha kanjani, kodwa uma uyinhlobo yomuntu ongakwazi ukuthi kukhona isikhathi lapho engizokufa khona, and ngalesi sikhathi engizokufa khona isikhathi esinzima kunazo zonke izimo, ubunzima owakwahlangana nabo emhlabeni, ubunzima ohlangana nabo ufa, ubunzima okungakaze uhlangana nabo emhlabeni. Futhi what is bad about it is that it does not go past. No. Awedluli. And leyo nto leyo akuyona into engiyikhuluma nje. Siye sitshelwe ingilosi. Ingilosi ihlale phansi sitshela. Ukuthi kwenzeka kanje. Bamba lapha, ubambe lapha. Ngoba kukhona isikhathi esinzima. Lento engiyikhulumayo akakho umuntu emhlabeni ongayikhuluma ngoba ingakhulunywa abaprofeti. Kodwa in our way, in our church is an angel. Umuntu ovela ezulwini. Lapho siyakhona. So we are here to be recruited for heaven. Yabo. Singama recruit as a Zulwini. And as we are recruiting as a Zulwini, kufanele sibe ngama candidates are good ukuthi to enter heaven. Let us be counted amongst the holy, the heavenly, the divine. Inkosi busele khona ngozweni. Amen. Inkosi busele phambi kwayo.